Hello. Oh, usuyangizwa manje. Hayi, bo bengifonela ukusho ukuthi mina abo mase ngiya eTown ngolesihlanu. Ngizomletha uAne nalabo babhuti abawu2 bazodlela lapha ama holiday bathe bafuna ukwehla bezovakasha lapho ngakwenu. Mzala, ama holiday nje onke. Yabo bathathu. Ngizothi nje mase ngiye eTown sihlangane nawe ungilinde renki. Le renki le eza ngalapho kuwena ngibashiye kuwenayo ekuseni. Imali inkinga mzala, inkinga ke manje ngoba phela ngoba sema holiday izinto ziyabheda. Ngiyakuzwa mzala, ngiyakuzwa ngizobona ukuthi ngizama ukuhlanganisana. Ani noma kuzophuma noma yini 500. Angazi ukuthi nini kodwa ngizozama mzala, uzoyithola nje yona ukuthi usuku ongakalazi ukuthi nini. Usuku wonke nje ama holiday wonke. Cathi bobuya impela mase nje zizovulwa izikole ngokwawo January ngoba vele manje abasayivela esikoleni abasayi. Mzale, wena nje enza njalo ekuseni ngolesihlanu uvuke hlangane ngabo 10 ungilinde lapho nje erenkeni. Ngizomnika la nika ingane zakho lezi. Khuleka ngemali, khuleka. Alright mzala, okay. Nange sekhuluma nalomlungu lo. So sobuye sikhuluma, okay. Uthatha mina imali okusendela umzala. Ayikho.